Story time. Nani kephi siwasha impahla lapha ingubo zokulala lapha edanyeni. Qhamukiyane silwane samanzi sasitshela ukuthi asimusa ukuchithela amanzi anensipho emfuleni phakathi lapha nedanyeni. Umnikazi wamanzi phela. Qhamuka wasitshela ukuthi asimusa ukuchithela amanzi anamagwebu phakathi edanyeni. Okay, uDecember nje, I think it was early December, sesiwashela phela uKhisimusi yabo impahla nje, ingubo zokulala kuzovakasha ihlobo nje. Ngasemakhaya kuyazi uKhisimusi uthathelwa phezulu. Uyabo lonto leyo. Siyahamba baba udlule yashiya edanyini uya edrobheni. Uzodlula futhi esithathe mase be edrobheni because wayengayili kuyokwenza into eningi, wayekwenza into encane. Uzodlula futhi esithathe sesiye ekhaya. Because idamu alikho ngala ngihlala ngikhona kodwa nje it's a walkable distance. Yabo ukuthi sasithanda imoto nje ngoba phela sizingane. Hayi siyawasha ke umphakathi mningi kuyawashwa ningalezo nsuku idamu ke la lingadlaliki. La babefa abantu babebhukuda phakathi edanyeni. So kwakuba ngcono makunabantu besilisa abaningi lisabisa nje linegemegeme after igemegeme. Kufa abantu ngempela edanyeni. Ababebhukuda abebelusa inkomo beyithola sebephakathi edanyeni sebedonsekile bangena phakathi edanyeni lalenza nje into ongeke uyiqonde nje idamu kufa abantu ngempela. So siyawasha vele amanzi siwakhala eqaleni. So idamu kufika kube incema kube ikhwani kube nezigwava ke eziningi ke kodwa lisobala uyakwazi ukulibona uhambe emgwaqeni. Hayi ke masifedanyeni ngesithululo bhavuke ke nathi umuntu uphethe inyanda yakhe yeingubo zokulala nje kuyawashwa nje ingubo sibaningi siyawasha kusithina sodwa nje yabase sakhiwe sakazulu sakabuthelezi sanqumalo kuyawashwa nje kwakuwashwa nje emfuleni edanyeni kwakwasha nje impela abantu bewasha besuka kude bezowasha la bakabuthelezi bewasha khona sonke la edanyeni. Kuba mnandi gcine sekubhukudwa kuminza abantu khona lapho kunjalo. Hayi kusawasha kunjalo ke abanye omama babewasha ngase kule ndawo lena engasencemeni thina siwasha la endaweni enedwala. Akulona nje idwala elikhulu idwala eliyinqenqema. So laba babewasha lapha encemeni ezansi babechithela phakathi ngoba kwakunesihlabathi yabo bechithela phakathi emfuleni amanzi laba washa ngawo anamagwebu. Bese thina laba nathi siyachitha but awayi lekujuleni kwedamu amanzi ethu avela phele nje la esidididini because siwashela kuphi ngasedwaleni. Hayi kuyawasha kuyachithela phakathi kuyawasha kuyachithela phakathi yabo. Kuthe kusanjalo kube ngasi nje kuba nento eyifu phezulu kwethu but yabona lifu lokuthi ithunzi ilanga imashise emakhaya kube ngathi kuqhamuka into engathi ithunzi inboze kancane idlule yabona nje kuqhamuka into kanjalo lapha edanyini. Abanye omama sebehambile ke sasiwasha nabo sebehambile kodwa still abanye basafika kuyawashwa nje kwakwasha kuze kube late nje think latest kwakuze kube ngabo 5 edanyeni kwasha. Kya usenje sawasha kunjalo nje kwaheleza nje kusamoyana nje kodwa ngoba umoya ukuthi ingoba ilanga seliyaphakama yabo ilanga liyaphakama selizoyoshona because ikhathi past 1 to 2 yabo lezo khathi lezo. Hayi sisawasha nje nasi akusaselinyanda encane kuyawasha qhamuke nje lelifu lihlale nje lapha ifeli yithunzana lidlule yabo liyadlula lelo thunzi lelo. Hayi akuyakhonakile abanye bafana babewasha ngasegwaveni nabo bachithela phakathi bachithela laphana amagwebu. Sisawasha nje siyawasha aqhamuke lo sisomuhle yabo asimathi uvembukapi lo sisomuhle. Ngiyabuya ku part 2 story time. Umnikazi wamanzi ephuma emanzini esitshela ukuthi asimusa ukuchitha amanzi emfuleni. Yazi niyangihlekisa guys senize niyangincenga kuma DM awuxoxe phela mfethu sifuna ukulala. Okay sithe nje sisahleli lapho nje kuyawashwa ngithi kwadlula nje umoya omncanyana. Umoya omncane wawungekuze usole ukuthi umoya wani because bekade kunefu. Khumbula phela sekubheke ko2 ikhathi vele ilanga seliphakeme.
selingayiphosa kunina nje noma yinini. Uthe kusanjalo yaqhamuka intokazi enhle esasingazi nokuthi ivelaphi. Yavumbuka intombi enhle, usisi nje wayemuhle. Waphuma wakhuluma nathi. Engakhulumi nami because sina sasedwaleni, khumbula ukuthi abantu basedwaleni, abantu basencemeni, abantu bangakuyikhwana, bangakuyigwava, sonke sinkankile idamu. Sibaningi nje. Yaphuma intombazane. Yathi musani ukuchithela lamanzi anensipho la edanyeni. Yathi musani ukuchithela lamanzi la edanyeni, niyasichopha. Sonke sathula. Waphinda wathi ningaphinde nichithele amanzi anensipho la edanyeni ngoba niyasichopha. Akekho guys owayenyakaza, sonke yabona umile, sonke sithule simile siyambuka. Sise sasingamazi nokuthi uqhamuke ephi, sise singamazi nokuthi uvelephi. Sathula, so akekho obuka omunye. Uzobuka kanjani ngoba sonke savele sama sathula sambuka. Yashiba intombazane ihamba igudla idamu ibheke ngasencemeni. Lapha ngasencemeni liyashona ke idamu because isihlabathi uma udlula incema ngale kwencema amanzi ayikho indawo engekho deep, le ndawo la i-deep. Washona ngalapho kusisi wanyamalala, abesanga samuntu ushonapi, kodwa ayikho vente esasingasambuka yona ukuthi ushonapi ngoba sabe sesiqoqa into zethu sibaleka. Abanye bashiya ngisho amabhluku, abafana ke nje bengamagwala yiba babaleka kuqala. Thina siqoqa ingubo zethu ematsheni ade siyivuzisa, siyifaka kobhavu, siyabaleka nathi. Asibaleka ngesakhuluma, sabaleka ngoba naye seshabalele senyamalele. Sakhanele ke nathi sibaleka. Intsheni isimanga akekho ngayazi le ndawo ngakithi. Leli damu nje la ngakithi lidumile, labaqeda abantu liphenduka inkukhu. Umnikazi wamanzi wayephenduka ngisho inkukhu. Aphenduke nje inkukhu. Uyabo makade kuneyinkungu kunethile, wayephenduka nje inkukhu. Babembona abafana beyinkomo besho isibona izinkukhu nje eziningi lapha ngasedanyini. Ababebuye ebusuku babesho ukuthi edamini belikhanya idamu ngathi kunama street lights. Khumbula ukuthi edamini indawo yesesigangeni, lisesigangeni lela damu. And imizi phezulu lona liphansi, akukuthi ogesi abaphezulu bengakhanyisa phansi. Igeme lalizenza. Sathatha nathi ingubo zethu sibaleka sesibheke emakhaya. Akekho watshena omunye. Sasayixoxa ngakusasa nje sitshena abanye futhi abantu bengasikhola, kodwa engangikuthanda sonke sasilaphana edanyini nje. Akekho wayengazi ukuthi, akekho owaye edipha. Sonke sasho nje ukuthi kuqhamuka intombazane esingazi noma ukuthi yavumbuka khona emanzini noma yavumbuka emva kwethu noma yavumbuka khona ezigwaveni. Asazi yavumbuka phela wasisi, kodwa wavumbuka wakhuluma nathi sonke futhi samuzwa. Sabaleka emva kalapha sasingubo zethu sahamba. And I think waphela almost 2 weeks 3 weeks kungekho umuntu owashaya edanyini, kungekho ngisho washa ngisho imonto. Akekho wayevakashela idamu. Igeme ezazenzeka thina edamini langakithi lase libaqedile vele abantu, especially abafana babebancane ababeko 11 12 years mabebhukuda. Kwahleze kuzosala oyedwa edanyini, kwahleze kuzosala oyedwa futhi bonke uthothi babephuma ezikoleni Friday. Lalibaqoba Friday libaqothula kuyophoswa o2 kuphoswe amashumi phakathi, kube namakholo ethandaze, zonke izinkolo zithandaze icele ukuthi umuntu aphume lapha edanyini. Indlela nje ayenolaka ngayo lo yababa loya wasedanyini.